wena wedlovu wena wedlovu wena wedlovu wena wedlovu bayede ngalamakhosi selesikhona ngiyafisa ke ukuba ngithatha leli thuba ngaphambi kokuthi nje sichithe isikhathi ukunikeza umntwana omkhulu wangwaminyamanzi kuba asihole kulelo hlelo namhlanje wena wembeje nthi avuza ukuphoqeleka ukuthi ngiphaka ngoba sekusethi cha umuntu akedlulise ukubingelela kubantwana basendlunkulu ngokwegaba zabo umuntu exolisa phela ngokuqala ngabantwana sibingelela ingonyama uzonda amagwala isilo somhlaba sibingelela amafela bukhosi akhona sibingelele noshenge esimbonayo esivakashele namhlanje sibingelele ngokukhethekile abaqosheli beindaba abathe uma indlunkulu ishaya ikhwela base besondela angizukuba mudeke mina kakhulu usengichazileke inzaka yenkosi ukuthi mina ngubani ngizoba mfishane nje kakhulu ngendlalele umntwana wadla amahlahla umntwana Thokozani okumqoka kakhulu nina besilo ukuthi sikhumbuzane ukuthi sisukaphi umsuka lolu daba waqalaphi njengoba umntwana ezochaza lapho sesikhona namhlanje ukusuka kwaloko lolu daba olumqoka kakhulu laqala nge-7 zika May olwenzeka kwakhangela amankengana olasenza thina njengendlunkulu sabanhlembe ngoba sithola ngithuba lokuthi sihlale sikhulume indaba zethu zamagula angizukubuyela ke emuva kakhulu ngoba yudaba esalibikayo ngaphambili kuza kwe-14 May kuze kuyofikelela kwi-5 September lapho indlunkulu yahlala khona kukhona abakabhusha kukhona indlovukazi kukhona amakhanda ezindlu kukhona abantwana ababephelekezela amakhanda ezindlu lapho kwahlonza khona uzonda amagwala njengengonyama kaZulu siyakhumbula ukuthi nge-13 zikaNcwaba yabe sifakwe esibayeni eside sasenyokeni okuyisibaya esikhulu sikaZulu esiwumsamo wesizwe sonke sikaZulu kumqoka kakhulu ke nabendlove namandla simemeza ngalolu suku lanamhlanje simemeza enhla nasezantsi ukuthi kumqoka kangakanani ukuthi umntwana njengoba ezosho usuku lapha okulalelwa khona leli cala eloba inqophamlando kuZulu siyabonga ke kakhulu nakini bezindaba ngoba sibonile ukuthi nilisasaze kakhulu ezweni lolu daba ukuthi wonke umuntu ongumZulu akazi ukuthi ngoMeyi kuyokwenzakalani siyacela ke sindlunkulu sicela esizweni sonke sikaZulu sicela emakhosini
abheka amaqhuma onke esizwe sikaZulu ukuthi lolu suku lezinsuku ezimbili zimqoka kangakanani esizweni. Thina ke lokho esikuthatha njengokufa nokuphila kaZulu, ngoba umuntu ngeke echaze ukuthi kwenzakalani njengamanje, kodwa kumqoka ukuthi wonke umuntu ongumZulu eyeseke ingonyama uZonda Magwala. Siyazi ukuthi amacala aba nenselelo enkulu yezezimali. Siyasicela nesizwe ukuthi sidonate, selekelele indlunkulu, selekelele ingonyama yabo, ngoba yikho enye ingonyama. Siyazi ukuthi ilembe lasibumba kanzima kanjani lesi sizwe, futhi asikho isibongo esingazange sibe ingxenye yokubunjwa kwalesi sizwe. Futhi kumqoka ukuthi amafela bukhosi namaqhawekazi uma ebona ngahambi kahle endlunkulu ebe nakho ukuphawula, kodwa kunenhlonipho, ngoba uNkulunkulu wehlisa lobu bukhosi phe kwesibongo sakwaZulu. uZulu ke indlunkulu ke iyona ephathisa umphongolo wesivumelwane, ephathele zonke izibongo engaphansi kwesizwe sikaZulu, okuyikuthi makonakele endlunkulu nemisame yalezi zizwe engaphansi kwasendlunkulu okanye engaphansi kukaZulu sibe seyithelwa ingcabhayi yokuthi izinto zazo zingahambi kahle. Yikho kwesinxusa esizweni sonke, njengoba sisho sithi leli cala likufa nokuphila kukaZulu, ukuthi inqumo ezothathwa leli cala, njengoba sazi ukuthi inkantolo yavuna uZonda Magwala, esinesiqiniseko futhi ukuthi kuzoba njalo naseBloemfontein. Sicela ke imthandazo esizweni sonke ngokuyithoba njengendlunkulu ukuthi kukhulekele lolu suku ukuthi lube impumelelo kuZulu, ngoba uma kuke kwenzeka okungesizo izifiso zendlunkulu, izizukulwane ezizayo kuyobe sekuliphupho nomlando ukuthi kwaba khona ubukhosi kwaZulu. Asisho ke into okuthiwa sikhuluma ngoba konke sasikhuluma ngalezi ayikhathi singalaleleki-ke, kodwa manje kuyenzeka. Asizokungena ke kukho in details, kodwa nje siyabucela ubunye esizweni sikaZulu, sicela ubunye endlunkulu, ngoba lokho kuyokwenza ukuthi isizwe singabi sengcupheni yokuthi sishabalale, ngoba isizwe esingahlangene nesihlembe kulula ukuthi kungene isitha kuso. Simusaka ubunye obukhulu, sicele kakhulu ukuthi isizwe masiyelekelele ingonyama nange-donation into angigcizelele lapho nabesizwe. Siyathokoza kakhulu kumntwana omkhulu ongaminyamazi. Ngiyofisa ke ukuba sinikeze ithuba umntwana wakwadla amahlahla ukuba asihole ngokuqhubekayo ke enkantolo kusukela ke manje kuya phambili. Ubona kanjani? Nenkosi Mthiya phatho ohlelo lene bekhabela imele lodwa ngasenhlungwana
amanye amakhamebele zixekeleko labendlovu ethimuka baye beyiqozelela silesimaduna sakwatshane esikhangela abantu badukana ulwandle namhlanje kalokhu basadukile bayede ukhuleke kwengonyama zonda amagwala sinade samakhosi esilokotsho uDlothovu savunywa umdlokombane savunywa indlunkulu savunywa ngaphansi kanye nabaphezulu ngoba ingonyama kwaphe ingaqanjiwe igama kwaze wafika isilo sasosuthu sifika kumdlokombane sizonikeza umdlokombane igama lengane ingakho ke sithi ke isilokotsho uDlothovu simade samakhosi savunywa umdlokombane savulwa indlunkulu sayisavunywa ngabaphansi kanye nabaphezulu wena wendlovu ngikhuleke kubantwana basendlunkulu abayingxenye yalomsebenzi ozokwenziwa namhlanje sibathokoza ngokuthi bedele konke ukuthi bebe ingxenye ngalolu suku khuleke umafela bukhosi onke ngibingelele nabo amafela bukhosi onke ngibingelele futhi kwabezindaba thokoza umafela bukhosi ukushiya konke sithokoze futhi kwabezindaba ukuthi bezosilekelela bengayilekile lithina kepha belela nabantu baseningizimu Afrika nabalapho abakhona emazweni abakuwo ukuthi bekwazi ukuthi belekeleleke ngelungelo labo lokuba bekwazi ukuthi ke kube nolwazi abalitholayo right information ngaphambi kuba ngiqhubeke ngifisa ukwedlulisa ukuthi ngonyama uzonda amagwala uyaleseka uhlelo lendlunkulu futhi uyakholelwa kulo lolu hlelo lolu lokuba khona kube khona ukubuyisana nobumbano ngenhloso yokuba phakathi kokunye kuvuselelwe ukuhlonipheka kwesihlalo sobukhosi ngalesi sikhathi izathu ke zengonyama phakathi kwezinye izo lezi zokuthi uxolo luba luhle nxa lungaphoqiwe lungekho imposed kepha lusuka kuyo indlunkulu ngoba nxa uletha uxolo noma usingethe udaba loxolo kakade awukwazi ukuthi ube noxolo kuwe siqu sakho okanye ube noxolo nalabo osondelene nabo noma ohlekisana nabo noma labo obona nabo ngasolinye kepha uxolo ngokwezisekelo zalo ulenza nalowo osuke ungaboni ngasolinye naye ngokuthize ongathi ke lolu hlelo lokuletha ubumbano nozinzo endlunkulu kahambisani nalo usengafana nalawo makhosikazi amabili kumakhosi okuqala isahluko sesithathu mavesi 16 kuya amashumi amabili nesishiyagalombili 16 to 28 lapho basuke beveza noma beqhakambisa ukuhlakanipha kwenkosi uSolomon yaseBhayibhelini okwathi amakhosikazi amabili ethole izingane zabafana ehlala endlini yinye lona omunye uselala phezulu kwayingane yakhe uyayicindezela uthi nxa esebona ukuthi sefile useyayishintsha ingane uthatha eya lo lene philayo uyilalisa esifubeni sakhe usethatha lesishonile useyibeka kulo omunye nxa lifika icala noma udaba lethula selikhulunywa phambi kwenkosi Solomon lona ngayona ingane yakhe uthi ngcono ayidatshule phakathi nensabula bethola ingxenye nalo omunye ethole ingxenye isithi inkosi Solomon ke
cha yabona ke lothi ayibulawe ingane akusiyo eyakhe ngempela. Kanjalo ke futhi nakulo udaba lwesihlalo nxa uthi kaweseke umbhidlango okuletha ubumbano nozinzo lokubuyisa ukuhlonipha kwesihlalo uyafana nalo nkosikazi noma lo mama owathi ayidatshulwe phakathi ukuze ife. Nawe ke uthi makuphele ngobukhosi kuphele kabi ngesikhathi sethu. Njobe seshilo umntwana leli cala limqoka lilumbene ngendlela engahlukaniseki nalo udaba lokuletha uzinzo endlunkulu ngoba lizoletha isiphetho odabeni lwempikiswano ekhona ngesihlalo hayi kuphela kwendlunkulu kuphela kepha kuZulu wonkana kanye nesizwe sonke saseningizimu neAfrika ngoba siyaqonda lokho ukuthi njengoba uZulu kuyisizwe esikhulu kunezinye ngamanani sisikhulu sinjalo sibe sisiningi eGoli naseMpumalanga okusho ukuthi okwenzakalayo noma lapho lungekho uzinzo kuZulu izwe lonke laseningizimu Afrika liyathinteka kungakho kumqoka kithi ukuba sibe ingxenye yalombhidlango okuletha uzinzo. Namhlanje sinxusile ukuba nisondele nesilekelele ukuba sizokwethulela isizwe sithokoze kuso sithokoze kini ngokuba lokho nisondele nisingethe kuze kube lapha. Lokhu kwenzeka ke emva kwezintwasa ezilishumi-4 14 solid months kusukela mhla zilishumi-1 kuZibandlela ngowe-2023 11 December 2023 okulusuku ijaji uDavis anquma ngalo udaba lwesihlalo. Kuyiwe enkantolo eNgonyama yayinxuse ukuba inkantolo inqume ngokuhlonzwa kaMntwana eNkunzane. Inqume nangokuthi umhlangano owawuhlalile kulo owaba ngemumva wamhla ziyikhombisa loqala weDubedube ku-April wawungekho emthethweni nazo zonke inqumo ezathatha lapho kudinga ukuba zithathwe njengezingekho. Elinye iphuzu kwakuwukuthi ukuhlonza kwakhe umntwana kulo mhlangano kwangekho emthethweni bese kuba lo daba olukhulu ngoba nxa kukhulunywa ngodaba lohlonzwayo loqala emndenini bese liphela khulumeni lapho ke uhulumeni asuke esikhipha khona icertificate ngokwesinqumo senkantolo. Inkantolo yathi ngokodaba lokuhlonzwa lomhlangano ngayikwazi ukuthi ithi kufana nomhlangano ongabangabikho ngezathu sokuthi udaba ngokubona kwalo ijaji uDavis usikhathi laselikhulunyiwe enkantolo ephakeme yaseMgungundlovu kepha lithi lukhulunywa izo zonke ingxenye ezingxenye yecala elaliphambi kwayo. Lasephinda futhi ijaji lidlulela phambili lithi ke ukwamukelwa kwaMntwana nokuphuma kwesitifiketi sikhishwa ngumongameli kwangekho emthethweni kuyizeleze
yayiseke inkantolo isinquma ukuthi ukuhlonza kwakhe umntwana noma ukwamula kwakhe uhulumeni ngakubeke eceleni. Yayisihlonza futhi noma inquma ukuba udaba malibuyele kumongameli ngokweyigaba ke ezifaneleyo zomthetho. Umongameli eyo kwakha ikomiti labaphenyi. Sizokhumbula ke ukuthi ke leli komiti ke ngawo lo isigabana somthetho linikezwe amandla okuba liphenye ukuze lihlonze ukuthi lowo osuke ehlonziwe usuke ehlonzwe ngokomthetho wesintu nangesiko na. Bese ke nxa lifumanisa ukuthi lowo ohlonziwe akahlonzwanga ngomthetho wesintu nangosiko, bese likhomba ke okunguye okufanele kuba abe ingonyama, ngisho ngokodaba lethu. Yathi inkantolo ke umongameli akabuyele eyosebenzisa ke usection 8 subsection 4 yiwo lo kade ngokuhumusha, kanye no section 8 subsection 5 wona othi lapho ikomiti seliphothulile umsebenzi walo lawuletha umbiko kumongameli, umongameli uyothatha lo mbiko ewudlulisele kuleyo ndlunkulu leyo eqondeneyo nodaba. Indlunkulu ilibuka udaba bese iphawula, ngemuva kwalokho bese ebeka umbiko lowo lokuphawula kwendlunkulu esenqoma ukuthi ubani. Emva kwalesi sinqumo ke samhlazi le-11 kuZibandlela ngo-2023 umongameli nomntwana uMisuzulu baledlulisa icala noma baya enkantolo becela ilungelo lokwedlulisa icala ngokungahambisani nesinqumo senkantolo. Phakathi kokunye isinqumo senkantolo sasithi umongameli akakhokhe indleko zecala. Nathi ohlangothini lengonyama sabe sesithola iseluleko kubameli bengonyama ukuthi cha, lengonyama kayisifake isicelo sokwedlulisa kwecala, ngoba ngesikhathi inkantolo ithi udaba malibuyele ekomitini likamongameli kalichazanga ukuthi udaba kumele luphenywe kabusha qalwe phansi. Lokho kwenziwa ukuthi ekuphawuleni kwalo ijaji lethula isinqumo laliveze ukuthi konke okwakukhulunywe noma okwanqonywe lijaji uMadondo lezi inhlangothi ngoba zonke zazingxenye yalelo cala kayisakwazi ukuthi ibuye sizokhuluma ngalolu daba lapha enkantolo enkulu yasePitoli. Lokho ke kunomthelela ekuthini ikomiti liyolisingatha kanjani udaba. Yingakho ke uZonda Magwala naye ubese faka isicelo sokuthi isinqumo senkantolo masiqokothise ukuthi udaba liyobe liqalwa phansi. Kanjalo futhi noma umthetho uthi umongameli makabumbe ikomiti, uZonda Magwala wayesithi cha, nxa selibunjiwe ikomiti labo abaqokwayo uyodinga ukuba becwaningisiswe ukuthi bakufanele yini ukuthi benze lo msebenzi.
ukubalekela ukuchema no ukuthi ngesikhathi ikomiti liphenya inhlangothi zonke mayinikezwe ilungelo lokuba zenze izethulo ezilotshwe phansi nangokwezwi lomlomo. Baphinda futhi wathi inkantolo uyodinga uzofaka isicelo sokuthi inkantolo ephambili okuyinkantolo yokudlulisela kwamacala eBloemfontein kayilibukisise kahle lolo daba lokuthi udaba lwesihlalo laselinqunyiwe ngaphambi lunqunywa lijaji uMadondo eMgungundlovu ngokwesinqumo asikhipha mhla zimbili kuNdasa ngo-2022 2 March 2022. Ingonyama ke idlula iya eBloemfontein ukuyoveza ilakalayo enkantolo ngalamaphuzu esesiwavezile. Okumqoka ngawo ilamaphuzu sengiwachazile, kepha okukhulu kakhulu ukuthi nxa inkantolo noma ijaji ePitoli uDavis ethi lolu daba kwasenqonyulwe ngalo phambi kwaMadondo kunokudideka ngokwenzeka futhi ke esinye izathu zokuya kwi-appeal izathu ngokwama facts noma ngokwenzeka ngoba ingonyama kuleli cala elaliqulwa uMadondo yayingeyona ingxenye yalo. Manje ke umbuzo ukuthi uMadondo unquma kanjani bese kuleso sinqumo efaka ingonyama ngoba yayingelona ingxenye yalokucala. So ukuthi aye mathathu amacala ayekhona lendlovukazi yakakhetha ilabantwana bakakhetha ababekhuluma udaba le-will bese kuba ngolukamntwana wasekhwezi umntwana umbonise ayesefaka icala ethi uyacela ukuthi ngoba wayesezwile ngamayemuyemu ukuthi uhulumeni uzosikhipha isitifiketi esinikeza umntwana, uyacela ukuthi uhulumeni akumise lokho kuze kuphothule wonke lamacala amabili esasiwachazile. Ingonyama ke yona yaba yingxenye yaleli cala le-will enkantolo yasayina istatement eseseke ingane zakwabo okwaba lecala elangena enkantolo intwasa ezisithupha 6 months before kungene icala likamntwana wasekhwezi. Ngaleyo ndlela ke kakwazi ukuthi inkantolo ithi uMadondo ejwaye ingxenye yecala ekubeni liyacala kwakuyicala elehlukile ayingalisayinelanga likhuluma futhi ngodaba olwehlukile lalingakhulumi ngodaba lokuthi kakuhlaziywe noma kuyekelwe isinqumo sikamongameli. Elinye ke iphuzu inkantolo eyisangalo udaba ingonyama eyisangalo udaba enkantolo mhla za-28 namhla za-29 eBloemfontein enkantolo yokudluliswa kwamajaji lo daba lweyindleko zecala ngoba ePitoli ingonyama yayifake isicelo enkantolo sokuba angabe yedwa umongameli onikezwa isijeziso sokukhokha indleko zecala kepha futhi nomntwana enkunzane naye kudinga ukuba athole leso sijeziso leso sokuba akhokhe indleko zecala. Ileyo ngqekethike leyo nina bendlovu Thiya Mafila Bukhosi nabezindaba ebezoyethula namhlanje phambi kwenu, kepha okukhulu kakhulu yilo leli phuzu leli elishiwo ngumntwana owengodla mkhonto ikhokha ibhosho ukuthi yilo eliyisheshisela
lokuba siyanxusa esizweni ukuthi besiphose isandla ukulekelela ingonyama kuleli cala ubumqoka bakho-ke lonke lokho sesichazile nabendlovu Abezitha umuntu kadlulise ukuthokoza umntwana lokho asekubekileyo kulesi sigaba ke bengiyofisa ukuba umuntu avule ithuba lokuba makukhona la isifisa ukuqiniseleka khona ukho lokho obekubekwa ngabantwana noma uma kuyukuthi sinemibuzo ebesifisa ukuba nayo bengiyofisa ukuba kuleli thuba lamanje umuntu avulele lo thuba ngizocela ukuthi sithathe imibuzo noma ke lawo maphuzu esifisa ukucakiseleka kuwo sikwenze kube amaphuzu amathathu noma imibuzo emithathu ngesikhathi esisodwa ukuze izokwazi ukuthi iphenduleke kahle futhi sikwazi ukuthi siyinothe kahle bengiyofisa ke ukuthi kulo ubuzayo cishe kuyoba kuzethula nje kwakhe igama lakhe isibongo sakhe bese ke esibekela nokuthi ke iziko labe indaba asuka kulo ilona liphi bese ke sikwazi ukuthi ke sinikeze abantwana benkosi uma bakwazi ukuphendula noma ke ukucacisa la esibona ukuthi kufanele kucaciseke khona ngiyafisa ke makukhona ozoba ofisa ukuba nemibuzo noma ucaciseleke by a show of hands then ngizobe sengikwazi ukuthi simnikeze ithuba. Okay, oqala uzoqhamuka ngapha ukhona wesibili wesibili udadewethu wesithathu izombili kwamanje. Okay, ngicela ukunikeza futhi ithuba. Yes, you are welcome. You are welcome for the audience. Oh, okay. bengithi hleze singenza nje mayelelo bese sidlala zama one on one eceleni angazi ukuthi donga lamavu sibona kanjani ukuze singabe iphuca umbele Jomana. Oh, igama ayandwa ngihlonga uSebisi. Kanti ndawo zethamanga ngabuza ngicela ngizobuza ngesingisi umbuzo. Oh. You spoke a lot about unity, which is you're saying is important during this process. If I may ask you, there was a Togote. It's been a while. They really a date as to when has there been any attempt again for the two sides to meet during this process, or are you now waiting for the courts to decide? Because ultimately, public outside see you all as one family. So the question would be, as one family, why has it been so difficult for yourselves as brothers, as sisters, as cousins, to come together to try and bring unity, and not for this matter to be ventilated in the courts? Thanks for the question. Kulamin Njengelanga. In fact, we will recall that after the judgment, the Pretoria High Court judgment by Davis, that as those who are in support of Isilo Uzonda Magwala held a meeting at Osoto Palace on the 17th of December, that is 6 days after the judgment had been handed down, and
Ingonyama sounded the clarion call to all members of the Zulu royal family that it's imperative for the unity in the Zulu royal family to be forged for all the good reasons, issues of stability and issues of the decorum of the throne. However, it takes two to tango. Now, whenever His Majesty, sounds a clarion call for different narratives of the Zulu royal family to engage, it can only materialize once one or more sections of the Zulu royal family decide to embrace the process. It's not that Ingonyama has been waiting for the court or the courts to decide on the matter, because you will recall that even after the whole process of identification was bungled, His Majesty waited until all the processes had been exhausted in terms of the act. Ingonyama never even once rushed to the courts to apply for any form of an interdict. Hence, Ingonyama, through this delegation or panel, has once again embraced the process of unity within the Zulu royal family for all the good reasons. Ngisho yaphendula Njomani. Ikhona eminye imibuzo sinayo. Ucace kahle kakhulu, abantwana bakubeke kahle. Ngicabanga ukuthi ke mhlawumbe umuntu engasho ukuthi sesifike emaphethelweni ohlelo lwethu namhlanje. Kodwa ke cishe uma kukhona abawofisa ukuthi kube nalawo ma-one-on-one interviews nabantwana, cishe sikuba ithuba esilivula ke emva kokuba sesilivalile lolu hlelo esinalo njengamanje. Ngicela ukuthi ke senze ngandlela esenze ngayo ngesikhathi sivula uba onke amadoda akhona phakame sizokhuleka isilo sethu usimakalisa amakhosi. Cela ngisikhuleke kundaba. Wena wendlovu, wena wendlovu, wena wendlovu, wena wendlovu. Bayede, Alamakhosi unomnyama.